Sinibingelele sinamukele emakhaya TV. Mawukuba uyaqala ukufika la ekhaya sicela upresse usubscribe uphinde ujoyine khona uzokwazi ukuthola iy'ndaba ey'julile ey'fana nalezi ey'zoxoxa umkhulu njengamanje. Mkhulu siphinde sikwamukele sikubingelele futhi. Yebo, Hhayi siyabingelela. Mkhulu, iy'nkinga zabantu abamnyama noma ngizothi zamanguni noma zabantu base-Afrika ngoba phela singama-Afrika. Isikhathi esiningi siyakholelwa kuJesu, siyakholelwa emasontweni ethu ngokuhlukana. Kodwa inkolelo yethu eningi isedlozini. Mkhulu, idlozi libaxakile abantu abaningi, abanye abali-understand. Isikhathi esiphila kuso abantu abaningi sizalelwa emakhaya ekhaba omama. Izinto ziyale nale mawuthi uyahamba izinto ayilungiseki kuthiwa hhayi ubangwa amadlozi. Sinabantu abaningi abanaleyo nkinga, abanye baze bathwasile ngenxa yokungazi ukuthi ikahle kahle kuthiwa hhayi wena idlozi umuntu egijima uthwasa kanti cha mhlambe kufanele enzele amagobongo. Mhlawumbe umkhulu sacela sifundise njengey'ngane ajule ngendaba yey'dlozi. Kunjalo. Lapha phela emathongeni kuze kulunga iy'nto zakho kufuna siphinde siphenye futhi. Yebo. Siphenye iy'nkinga zakho ngabe zikuphi. Yebo. Ngoba la ey'nkingeni zamadlozi mawukuthi mhlawumbe umntwana ozalelwe ekhaya yabona. Yebo. Uma uzalelwe ekhaya bomama. Yebo. Umama kwashiya wawushada kwenda akashada ubaba wakhe yabona. Yebo. Kumele wena ugxile kuphi usenze ithonga lasekhaya bomama. Yebo. Kuze iy'nto zakho y'hambe ngendlela. Yebo. Lo ongumzali wakho uma efuna u-ande isibongo sakhe yabona. Yebo. Ukuthi izokhetha u-ande yena. Kufuze akhiphe izimpahla ayokuthenga kwabakiye ekhaya bomama yabona. Yebo. Omalume. Omalume bese hlaba impahla yabona. Bayakukhipha bakusaphi kini yabona. Kini bakhiphe impahla futhi yokwemukela yabona. Yebo. Dawasi uma bengakhonanga ubaba yabona. Yebo. Kufuna sigxile edlozini lasekhaya bomalume senze lona kuze iy'nto zakho zihambe kahle. Yebo. Yabona. Mkhulu, komalume sebashona akusekho umuntu. Ngihlala ekhaya kithi. Yeah. Ubaba akaqedanga komalume. Komalume akekho ngisho umuntu oyedwa engathi ngiyohlala naye sekwasala inxiwa. Umkhulu esimeni sedlozi nomuthi kuye kwenzakale kanjani esimeni esikanjalo? Idlozi nomuthi. Ngisho ukuthi mhlampe ngizocela usizo lamakhathakhatha kumkhulu. Sizokwenzela. Yebo. Ngoba uhlala kubaba wakhe yabona. Yebo. Silacima ikhaya uma wakhe yabona. Yebo. Kodwa iy'nto ey'ningi zakho kuze kusondele lathonga lasekhaya uma wakhe yabona. Yebo. Sizokukhipha nezibane yabona. Yebo. Siyokuphaphathela ngaphandle kuze zisondele zonke lezi nyanya engasahlangani kuwe yabona. Yebo. Ngokuthi uthuba ngazidlozi. Bafuna ukuthi uma ubabiza lapha esigabeni bonke sibabiza bonke lapha esigabeni abantu bakina basekhaya bezosondela bonke nabo bengangenelani yabo wena wabizela emzini umuntu yabona ubabize laphi esigangeni ehlane lo mzi ongenankinga yabona. Hhayi mkhulu uyibeka iyacaca. Bungakanani ubungozi bokubangwa yidlozi? Bukhulu. Ungagcina umqondo wakho uphambana ney'nto zakho yihambe zingasalungi. Kuthiwe lapha nemuva lo mntwana wethu uyabona. Ubaba wakhe akenzanga lutho la ekhaya yabona. Ufuna kwenziwe kahle into ihlale phansi ihlelwe ngendlela yakhona yabona. Kuze wena ube ngowakini ngesayidi yabona. Yibona leyo ndlela leyo. Mkhulu mina ngiyingane ekhaya. Ubaba ukhona. Le y'nkinga zami zokubangwa idlozi zihlupha mina. Hhayi yena. Ngenza kanjani ukuthi ngimeqe ubaba noma fanele ngize naye ubaba kumkhulu noma fanele ngizenzele mina? Nukuze nawe ubaba wakho kumkhulu. Azozizwela ubaba ukuthi unasibhedisini na ekhaya boma wakhe yabona. Nangu ubaba usesindisiwe. Ubaba akakhona usindisiwe. Angithi lokhu okwenza ukuthi kugaxela amakhasethi yingoba bengasafuni ukuthinta lapha emhlabeni emadlozini yabona. Bazokutshela ukuthi umuntu osengale akasenazo isabelo ngapha yabona. Lokho kuhamba ekudala iy'kwedi ey'nkulu kabi uma kuze kuyofika ekugcineni ekuphileni kwezinto ngoba sefuna ukuqale lapha kulaa nto ongazawubenzele lutho ekuqaleni kini yabona. Sefuna uheleze nabo manje bageze bonke la bantu laba yabona. Mhlambe nje kadawathi
ubaba wakho washo uma wakho ubaba wakho washona uma wakho wathi yena akazile yabona. Manje ngaleyo langa lelo sikuyofuna ukuthi mhlampe ngey'nsuku zakhe zokugcina sehamba emhlabeni sekufuna makazile ngishiselele emseleni kuzamukeleke ngoba kunalokhu ukuthi umuntu uma eseshadile ikhali besithina mina angisayidli impahla ethethile amathongo yabona. Ngalo kwalokho udikile isithebesane somndeni akakahluleke-ke laphana ngithi yabona kule nkonzo asithi ukuyo yabona bese ezodla le nyama lade iyekile yabona. Usezoba nenkinga mhlawumbe agule ngoba edikile isithebe sakuphi sasemzini yabona. Sefuna uma ebuyela kule sithebe abuyele ngempahla. Hayi mkhulu siyakuzwa. Ijulile le ndaba. Uthi unowayeka isithebe. Usisithinta kanjani uma usuhlulekile le nkonzo yakhe yabona. Hayi madoda. And then okwesibili noma ungaze uhambe emhlabeni